Popola kahle ngoba AIDS le phakama ethanda kusifihla gazini. Phefumula? Ya, nichilo. Jika, penduka. Mphefumulo? Mphefumulo? Again? Hey, wagula ndoda. Sokunika something. Wahamba uchamela kuyo, okay? Salibodlela uchamela kulo mbijana. Okay. Madoda. Khabazela. Lona office besonile nenze lithumele lo muntu okezela endlini. Hey, angikhethi kwazi khona siyazi. Kodwa ke mhlawumbe amehlola bonke abandla postel. Kulezi zathisiwe be. Kugcwele mandoda wodwa la ndoda. Yini wasaba? Ufuna kubaleka? Hayi. Okay. Ngoba wasaba akunandaba. Shona kamerweni. Manje mina doctor bekarapa mina anikwazi ukukamera mara wikipeli le mandonda ayakwazi la. Hey, nonsense. Buyela muva. Buyela nyaza kuwe manje. Bamba msileni. Almost. Wena kudala ukhatha abantu. Kodwa namhlanje athi ngawo. Hayi wena mnumzane dokotela kanzoba usiqhathe futhi Yona icatha mpela. hayi ngeke imina engiqhatha abantu la endlini ngeke ukubone lokho singamane siyiqhathe thina thina sidunusi phambi kwanoma ubani esingamazi ngeke ukubone lokho kanti uyakhanga Yeah. Ha. Uphambene kanti? Nampo ugcwabe bo. So isikhathi nje ngoba sigula. Imhlola ka James, Kumkhama.